uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakuxolisa kakhulu ukudelete bese kuku-terminate. Inkosi ilokhu iyagcizelela ngawe Baba, njengalokhu yaveza nakuqala ukuthi ingena ngawe emakhaya njengoba sithola iy'nkonzo nsuku zonke. Nayo izolo iphinde yaveza futhi inkosi ukuthi nasemabhrentshini mayisuke ihambela amabhrentshi isuke ifika ngawe emabhrentshini isinikeza ukudla okuhlanzekile. Izolo bigcizelela ukuthi nathi asiyigcine siyingcwele, siyigcine sihlanzekile ukuze singaphakeli ibandla lenkosi emabhrentshini ukudla okungaveli enkosini. Njengokusho kwezwi lenkosi lapha Romans 12 uvesi 9 malithi asenyanyeni okubi sibambelele kokuhle. Namhlanje Baba, inkosi iphinde iyaveza ukuthi sizosala uma ngabe sekuhlwithwa ibandla, ngisho ngabe kuthiwa sisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Masingayenzi intando yenkosi, masivumela ukuba sibanjezelwe yimindeni, singcoliswe yimindeni, sizosala. Ngibone sisendlini ebesikuyo nabazalwane ekhona ubaba Mtsibande. Mangithi ngiyabona ubaba Mtsibande usenyamalele, ngisho kubazalwane, hawu ibandla selihlwithiwe, ubaba Mtsibande niyabona yini ukuthi usehlwithiwe? Sesisele. Inkosi yayisiyenza ukuthi ngibone ukuthi sisaliswe yini, ngoba bese sikhathazekile ukuthi sisale kanjani ekubeni sesikhonza entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngabona sesikwenye indlu lapho besinomndeni khona, lapho umndeni ubungcolisile endlini, saphakile ngisho iy'ngubo ey'ngcolile phansi. Inkosi iyangqongqotha ngobaba Mtsibande emnyango, akusayeki naphambili ukuyovula umnyango ngenxa yokungcola. Sekufanele ngiqale ngikline, ngisho izitsha zisaphakile. Ngimangala ukuthi izitsha ilale kanjani zingawashiwe, kungcolile. Mangithi ngiyavula isikhiye asikho futhi emnyango ngenxa yawo futhi umndeni, kulahleke nesikhiye, ngisifune ngisithole. Mase ngithi ngiyavula ngesikhiye, isikhiye asivuli njengomuntu ophendukezela isikhiye. Mangithi ngibone inkosi siyangena ngobaba uNtsibande, khona lapho usangena bese ngizwa kukhona okhamulukayo obehlabelela kodwa engekho endlini lapho ebesikhona, engaphandle, engathi ngaphandle la ubuqhamuka ngakhona baba uzongena endlini, ekhamuluka ethi akhona amandla, akhona amandla, akhona amandla, amandla asegazini likaJesu. Ngiyacela ukuthi sizihlanze egazini lewundlu, siphume emndenini, sizosala masingaphumi. Jesu Kristu inkosi, ngibingelela ekhaya lezi entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyaxolisa baba ngokudelete nangale lokhu njani ngathi bekwenzeka i-WhatsApp call. Ngiyaxolisa ithintekile baba. Lezi nsuku kade ngilele, so ngibone iy'thombe, bengilale ngilinza ngale ndaba yamampunge ngathi uJesu uyabuya ngoSeptember 23 and 24. Bese ngibona iy'thunzi eziwu-4, lezi thunzi eziwu-4 esodwa sinyamalale. Kodwa manje ngathi ngikhona kulezi thunzi, angazi bengiy'bona nje ngaphela nami bengikhona kuzona. Bese ngisadlinza kanjalo nalento yokuthi uJesu uyabuya, bese kube khona iphimbo, ivoice ethi asiyeni ezweni njengoba uNtsibande ethi asifundeni izwi. Bese sithi yebo uJesu uyabuya. Yase yagagula i-date engekho emhlabeni, engaziwa futhi ibingaphekwa 31 njengoba ingekho ekhalendeni. Uthe mangabe sesho njalo kwangicacela mina ukuthi okusho ukuthi usuku lokubuya kwenkosi uJesu akekho umuntu olaziyo. Uma ngabe yena ezosho i-date engekho emhlabeni, akekho umuntu olaziyo usuku lokubuya kwenkosi uJesu. Yena uJesu uyabuya, kodwa akekho umuntu olaziyo usuku lokubuya kwenkosi uJesu. Emva kwalokho bese vele ngiyakhathazeka ngendaba ukuthi kuney'thunzi esey'nyamalele. Emva kwalokho ngisakhathazekile, bese esethi engani balibele yimijolo. Bese ngiyaphaphama emva kwalokho kungicacela ukuthi kusho ukuthi khona abangeke baze bahlwithwe ngoba belibele izinto zakulelizwe, abalibele imijolo, because bekuyimi
lo bengathi besebuyela ezweni, useyajola. Kodwa manje uma ngabe futhi ngijola, ngiyabuka nje ukuthi ayi vele njengoba ngijola bukhona ubumnandi besikhashana obuphelayo nje, obungeke futhi buze bulaste isikhathi eside. So baba, emva kwalokho-ke sekhulume kanjalo sithi nganibalibele emjolo, ngase ngaphaphama. uJesu Kristu uyinkosi. Akekho umuntu olaziyo usuku lokubuya kwenkosi uJesu, njengoba eshilo ukuthi yebo uJesu uyabuya, wase washo idate engaziwa engekho emhlabeni. Ayikho lento yokuthi uJesu uyabuya ngomhla ka-23 nangomhla ka-24. Akekho umuntu olaziyo usuku lokubuya kwenkosi uJesu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Engabuya noma yinini uJesu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngicela ukudlulisa lo myalezo ukuthi kubo bonke abasekhaya lezwi, abasemnambithi namaphethelo, ukusho ukuthi ikhona i-transport eya ey'nkonzweni zabesifazane ngomhla ka-12 kuya ku-14 September. Othandayo siyacela ukuthi asithinte. Siyacela othandayo ukuhamba nathi la emnambithi, kubo bonke abasemnambithi namaphethelo, siyacela ukuthi asithinte kule namba 079 08 18 531. Ngicela ukuyiphinda 079 08 18 531. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela mkhulu, ngiyathemba ukuthi uNkulunkulu usakugcinile mkhulu, kanye nomama umpostoli. Ngajabula ngolunye usuku ngifonela umama kanti usesontweni, ngathola ithuba lokuthi kanti naye umama umpostoli ukhona, ngathola ithuba lokukhuluma naye. Ngajabula kakhulu. Ngicela ukubonga uNkulunkulu mkhulu ukuthi imikhuleko esithunyelelwa yona ekhaya lezi iyasebenza. Kahle kahle ngabe kade ngabuthula lobu bufakazi. Bengisaba mkhulu, ngisaba, kodwa ngolunye usuku ngathi sengiqedile ukusebenza, sesiklina sesiyochitha udoti. Then ngavuka nje ukuganga mkhulu, ngagotela kwi-roller door ngoba i-electric iyanyuka iya phezulu, and then uma ifika phezulu iyastaka. Ngase ngiyaxhuma, kusho ukuthi ngaxhuma kambi, ngaxhumela phansi ngoba kwi-height end. So ngaqala ama-back pains-ke, kwaba buhlungu, ngaze ngangakhona ukusebenza. So ngaya kwi-Urgent Care, wathi nakhona bangasho lutho, bangi-prescribe-ela nje amaphilisi, and then waphela kanjalo. But iy'nhlungu zaqhubeka za-eksika. Ngase umkhuleko ka-11 June, umkhuleko wokunqoba, ngoba uhlanganise no-Roma 10, umkhuleko wange-May 18. Ngenza isithembiso kuNkosi ukuthi iNkosi uma ingiphilisa nami ngizofakaza impela ngithi kuwe mkhulu ukuthi hhayi, imikhuleko impela iyaphila. Imikhuleko iyasiza ngempela. So kwangaphela ngisho akuphelanga mhlampe u-5 days, akuphelanga nje iy'nsuku ey'ningi, nangempela ngikhuleka, ngibeka imikhuleko, ngibeka ifoni emhlane. Nangempela uNkulunkulu wangisindisa mkhulu. Mase kumele ngizofakaza, ngafika ukusaba-ke. Kodwa lento bilokhu nje ingidla ukuthi ngenze isithembiso kuNkulunkulu, yena noma ehlezi ethembekile, mina ngangathembeka. So ngiyaxolisa kakhulu uNkulunkulu ngokwenze njalo, ngokungathembeki. Ngiyambonga futhi kakhulu uNkulunkulu ngokungiphilisa. Ngiyabonga kakhulu mkhulu. uJesu Kristu inkosi baba.
Ngiyabingelela kuwe nakumama. Baba, ngithanda ukuthi ngindlulise ukubonga kuwe ngenkonzo yangesonto baba. Ngiyabonga baba kakhulu uma ukhulume ngomnikelo wekushumi. Baba, ngithanda ukuhlambuluka kuwe futhi ngixolise nakuNkulunkulu nakuwena baba osifundisa ubusuku nemini ukuthi nami ngingomunye obephanga uNkulunkulu. Futhi ngezwa nokuthi uma sengingasakhokhi okweshumi, ngabona ngendlela futhi baba oyichaze ngayo ukuthi i-presence kaNkulunkulu isukile kimi ngoba manje uNkulunkulu siyacela kodwa sikhohlwa ukuthi siyamphanga ngokuthi singangenisi utho, ngokuthi uyasipha ukudla siyadla siyagqoka. Ngoba nganginqumile baba ukuthi ngizokukhokha okweshumi noma ngingasebenzi, kodwa manje wangiphendula baba. Bekade ngikhuleka emkhulekweni wami ngiyibuza ukuthi yebo ngingaphelelwa umsebenzi, iy'kweletu zingaka ngizoyikhokha ngani? Ngikhokha, ngikhokha ithi okuncane engikutholayo ngingeniswe kweshumi, kodwa futhi angazi baba ukuthi kwenzakalani ngagcina sengingasakukhokhi okweshumi. Ngizibuza ukuthi ukuthula okungaka kulahlekephi ngoba ngase nginokuthula uma ngingenise okweshumi. Ngase nginokuthula okunye kodwa ithe emveni kokuthi ngingabe ngisakukhokha okweshumi baba, kwaqala manje izinto ngangazi ukuthi kwenzakalani, ngaxakeka nami, ngaxakeka nje empilweni. Kodwa baba, ngithanda ukubonga kakhulu. Ngiyabonga baba, futhi ngiyacela nokuhlambuluka, ngiyacela iNkosi ingithethelele ngisivume nesono sami. Ithe ngomva kokuthi ngiyilalele inkonzo ngasivuma nesono sami baba, ngezwa futhi kuba nokuthula emoyeni wami. Ngiyabonga baba ngenkonzo kakhulu, ngiyabonga ekujuleni kwenhliziyo yami baba. Ngiyabonga ngingambuka uNkulunkulu ukuthi uyasebenza ngawe baba. Singabuki wena kodwa sibuke okugibele nemeseji oyithumelayo kithi ukuthi kusuke kungasiwuwe. Ngiyabonga baba kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela abazalwane bonke. Bazalwane, ngidlulisa ufakazi. uNkulunkulu ungenzele umusa Monday kuthe ebusuku ngiyongena emsebenzini. Ngisebenza i-night shift. Uma ngingena njalo emsebenzini ngibiza igama likaJesu, ngimemeza ngisho nangenhliziyo ukuthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngisho noma ngingena ngaphakathi eklinikhi ngisho ukuthi uJesu Kristu inkosi. Kwathi-ke ugesi kade usuhambile, seqaliwe ukusebenza. Amanesi engithuma enye yamagumbi khona ngaphakathi eklinikhi. Ngithi uma ngingena kule ndlu ngithola inyoka cishe ngayigxoba bazalwane. Iyacishe yangiluma kodwa ngenxa kaNkulunkulu kwaba khona nje into ethi angikhanyise, ngakhanyisa ngayibona phansi ngase ngiyamemeza beze bazoyishaya. Ngibonga umusa kaNkulunkulu nokuthembela kuNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, ungisindisile uNkulunkulu. Ngiyabonga, singayeki ukukholwa bazalwane, simethembe njalo uNkulunkulu. Bazalwane, obunye ubufakazi bami, mina ngize ngithole lo msebenzi ngangicele kumama Mpontshane waseJozini eMabhanoyini ukuthi ngiyacela ukuthi nami ngicela abongifaka ekhaya lezwi egruphini. Ngathi ngingena ngalolo suku lolo ngathola ikholi kumphathi wami kwi-contract le yaseklinikhi. Wangifonela engibiza ethi angizoqala emsebenzini. Sengahlala isikhathi eside ngingasebenzi. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, singayeki ukuthembela kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Ngenza uJesu Kristu inkosi. Amen.
Jesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela ekhaya lizwi, ngiyabingelela etabeni kaJehova, ngiyabonelelwa nasemndenini wonke wakwaNsibande. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngithula ubufakazi uJehova ngenzele bona obungimangazile. Ngiphathwe yiso ngiseSoweto emngcwabeni kadadewethu. Lo mngcwabo ngomgqibelo. Bathi abantu iso lakho libovu, kube yisonto bathi iso lakho linalabovu kangaka. Hayi ngesonto ngithule ngomsombuluko kufuneka ngihambe. Hayi bese ngivuka ekuseni ngenze lokho engikwenzayo. Kamuva nje umzuzwanyana bese ngithi kubuye ukuthi hayi bo. Angithi uJesu Kristu inkosi. Ngoba lihleli nomgoqolo nje phakathi nendawo. Hayi ngimusho Jesu Kristu inkosi. Ngimusho kathathu. Hayi bese ngikhuleka kancane. Hayi kuthi damu. Ngingakuzwa futhi ukuthi damu. Bese ngikhuleka ngiqede bese ngiqhubeka nengikwenzayo. Hayi ngiqhubeke. Emvuna emingaka imizuzu ngithi ho. Ihlo liphelile. Ngithi ngiyalibheka ihlo alisebovu, alisenalutho. Hayi baba umthandazo senzela yona yasimangalisa. uJesu Kristu inkosi phezu kwezinto zonke. Siyabonga baba ungadinwa kusiphi imikhuleko yakho. uNkulunkulu akwembulela yona ngoba yena uNkulunkulu wemfihlakalo. Siyabonga kakhulu iyasiza iyasithwala nje imikhuleko yamaphupho. uNkulunkulu uyasithwala ngayo. Nabantu kade engaphili empilweni zethu lokhu hamba unephupho elincane libuye lincane ulivume libuye. Hayi baba senganele ngakhuluma kuwe ngaqeda. Nabazalwane nakubaba ongiphetheyo nayo ngalihamba ngihlala phansi impela isiZulu. Ngathi nambulula kahle indaba. Hayi uNkulunkulu ngisizile baba kakhulu. Ngiyambonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Umntwana omncane benginaye eSoweto umzukulu cishe wawelwa isihlahla. Umakhelwane eprune isihlahla sakhe kanti igatsha leli lingaphakathi. Themali bathi qethi phansi. Kanti umntwana sebembize endlini bathi wesibani wangena endlini. Abembiza uNdalo wangena endlini. Emva kwemizuzu emithathu nje bathi la wagidla isihlahla. Sawela ngaphakathi kwafa fence. Shafasela lendlu. Konke nje cishe konakala. Kodwa uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu baba. Uqhubeke usiluleke. uNkulunkulu akupha amandla. Phile kunye nathi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba nomama ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Baba ngicela ukudlulisa ukuxolisa okukhulu nami ngingomunye owaphakela omunye ukudla kabili ngoba ngangithi mina sekudlile bonke abantu. Wafika wameduze kwami waloku emile ekhuluma ngase ngithi hayi kusho ukuthi hlamba akasuthanga. Ngaphinda ngamphakela okunye ukudla ngempela wakuthatha wayohlala phansi wadla wabonga. Omunye futhi ngamupha amakhekhe esibili kade watholile. Ngicela ukuxolisa kakhulu uNkulunkulu wami kubaba. Ngicela ukuxolisa kakhulu kuNkulunkulu. Abanye futhi ngathi ngiphethe lokho okuphuzwayo bathi basacela ngibaphe okuphuzwayo sebeyahamba ababili. Ngathi mina hayi hlalani phansi lapha etendeni nidle kuqala bese niyakuthola okuphuzwayo. Angisazi-ke noma nabo ngabancisha yini Nkosi yami. Ngangingazi-ke ukuthi mhlambe nakubona ngona. Ngangitshe ukuthi njengoba ngisho njalo nje bayohlala phansi bathathe ukudla bathole nokuphuzwayo. Ngoba bona basibethi sasinika okuphuzwayo nje sihambe. Kanti hlalani phansi etendeni nizokuthola okuphuzwayo. Angibazi mhlambe nabo Nkosi yami ngona ngaloko mhlambe bavele bahamba bengasathola ngaloko okuphuzwayo. Manje mase ngizwe ukuthi khona abangadlanga inhliziyo yami iyalimala iyathinteka kakhulu. Ngicela ukuba uNkulunkulu ubaba ngixolele. Ngicela ubaba uMpostoli angixolele. Ngicela ibandla lonke lingixolele. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ekhaya lezwi entabeni kaJehova. Ngiyabonelelwa, ngiyabingelela baba ninomama ekuseni. Ngidlulisa ubufakazi njengomama odayisayo ngensuku zomholo ngidayisa amaphinifu. Kuthi ngelinye ilanga sengiya emholweni kwakuyizinsuku zikaMashi. Mangihlezi etafuleni lami njalo uma ngabe ngifika ngiyaye ngibeke umkhuleko kababa etafuleni lami. Ngilandele ngemuva amaRoma. Bese kuthi-ke esikhathi-ke nje sokuhamba sosuku abantu bafike-ke babeke iy'mpahla zabo-ke njengenhlala yenza amagrosa abo. Nami ngigrosile-ke ngibekile iy'mpahla zami ngaphansi kwetafula.
Bese kuloku kufika izinyosi, zifike nje kancane, ngambili, ngantathu. Hhayi, ziye ngokwanda lezi nyosi. Bese ngithatha umkhuleko kababa uNsibande ngiwubeke futhi phezu kwetafula kaMeyi 18. Umkhuleko lo okaMeyi 18. Bese ngiqhubeka ngiyakhuleka ngilandele ngemuva ngize ngiyofika kumaRoma. Hhayi, bese kuthi-ke nje ukuqhubeka kwesikhathi, hhayi, lezi ngane zilokhu zibeka la kimi bese ziyabuza, hayi gogo, kwenzakalani iy'nyosi ezingaka? Lapho ngiyakhuleka ngenhliziyo, ngithi uNkulunkulu Baba, yiba nami. Ngicela babone amandla obukhulu bakho ukuthi uhlezi unami ngaso sonke isikhathi, ngoba ngiyabona ukuthi usathane lo oletha lezi nyosi. Ziye ngokwanda engathi sekunesidleke-ke manje sazo la ngaphansi kwetafula phezu kwezimpahla zabantu. Ngilokhu ngiqhubeke ngikhulekile kanjalo bese ngiyaqeda umkhuleko kababa. Bese ngithi cha, angeke-ke phela nizohamba ngamunye ngamunye njengokufika kwenu. Nifike ngokulandelana. Within 5 minutes bese seningasasekho la. Lokho ngikusho ngokukholwa yizwi. Ngempela uNkulunkulu Baba wangilekelela zahamba zonke. Akukhona oyedwa ezamncinza, kwanami zazingahlali ngisho phezu kwami, zazingathinti ngisho iy'mpahla lezi engisidayisayo, zazihlezi nje phezu kwegrosa nje kuphela. Ngithi uNkulunkulu unathi ngaso sonke isikhathi bazalwane, singaphumi ekhaya lezwi, singaphumi ebukhoneni bukaNkulunkulu. uNkulunkulu uyalizwa igama elithi uJesu Kristu uyinkosi, uSathane uyabaleka ashe. uNkulunkulu ngokukholwa kwethu yizwi. Baba uNsibande, uNkulunkulu nomama aniphilise, anigcine njalo esandleni somusa. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen and amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Nami ngomunye owaphinda amakhekhe. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngixolisa kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba uNsibande nomama uNsibande. Ngiyaxolisa kakhulu baba ngokudilitha, ingithethelela inkosi uJesu ngokudilitha baba, ngibone sekumosheka isikhathi. Baba ngicela ukufakaza baba, ngithi ivangeli baba oliphethe liyaphila. Uma ngisenkonzweni nceke Nkosi ngiqeda nje ukushumayela, ngibizwa omunye umzalwane siphumela phandle. Lo mzalwane uthi kimi uyangiluleka uma ngithandazela abantu abagulayo, uthi angalikhothi izwi nezincwadi zonke engisuke ngithandazela ngazo. Uthi nje impela uNkulunkulu uyangisebenzisa kodwa mangalisebenzisi izwi mengithandazela abantu isiluleko sakhe. Baba meqeda ukukhuluma lokho angizange ngize ngikwamukele kodwa angimphikisanga, ngathula sahlukana. Uma ngifika ekhaya ngafike ngathandaza. Ngesonto elilandelayo ngibizwa omunye utata futhi esikhonza naye. Lo tata uthi kimi, ngangiqeda ukufaka baba intshumayelo yasekhaya lezwi egrupini yebandla. Uthi lo tata kimi ngiyakululeka ungathi mengabe ukhuluma usebenzise leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Kusho lo baba uthi kimi uyangisabela ngoba imfundiso yokuduka. Ngase ngiyamtshena baba ngathi ngeke ngize ngiyeke ukukhuluma ngaleli gama elithi uJesu Kristu inkosi ngoba linamandla, lisezwini likaNkulunkulu. Ncwadi yaPhilip chapter 2 verse 11 elithi izwi lenkosi izilimi zonke ziyavuma ukuthi uJesu Kristu inkosi. Baba ngike ngabhekana naloko kwenceke Nkosi, kwase kubuye enhlizweni yami ukuthi uke wafundisa baba ngomphiki uKristu ukuthi bakhona ngaphakathi endlini kaNkulunkulu. Ngizibonele ngawami-ke baba ukuthi iqiniso baba lelo olukhuluma. uNkulunkulu baba makangisize ngihlale ezwini likaNkulunkulu.
Baba siyabonga, inkosi uJesu Baba ikubusise, uqhubeke ikubiyele inkosi uJesu, ukhulume leli qiniso uNkulunkulu akunikeze lona. Siyasizakala kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, baba umpostoli, ngithemba inkosi uJesu sangigcinile nomama nomndeni wonke. Ngicela ukuthoba kakhulu ngizoxolisa. Ngicela ukuthoba ngixolise kakhulu kuNkulunkulu Baba wethu. Ngixolise nakuwe baba umpostoli ngokuthi ngaphinda ukudla emafakatini. Ngingomunye nje impela owaphindayo ukudla, kanti kukhona abazalwane ngempela abangakutholanga ukudla. Angibanga nalo nje uthando, ngaba great, ngaba nomona nje ngokudla. Ngiyacela uNkulunkulu angixolele, ngiyayisola kakhulu kakhulu kakhulu. Nanokuthi ukudla kwasesontweni ngiyakuthanda, ngiyangithande vele ukuphinda. Ngiyakuthanda kakhulu ukudla kwasesontweni. Ngiyacela kodwa uNkulunkulu angithethelele, yazi le nto iyangidla kwangempela, iyangidla lokho kwangempela. Jesu Kristu inkosi, ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela emndenini wakaNsibande, ngiyabingelela ekhaya lezwi. Baba, laphaya ngibonga kakhulu ukuthi ungibuyise. Uma ngithi angazi ukuthi angene kanjani, ngikhulume iphutha baba. Into ebuhlungu kakhulu baba ukuthi mese ngiwabheka, sebengibhekisa nabantwana ekhaya, ngathi lawa esengawa-delete, lama-SMS esengawa-delete anama-emoji, sesiwabhekile awasekho la kumina. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Nanokuthi bengithi angazi nje, kanti nabantwana bengibathethisa mebethatha ifoni yami bese bekulalelela ngasese, nalapho shuthi bengenza nje isono. Bebethinta ifoni yami bengibhoka ngithetha. Kodwa sengifundile ukuthi sengibatshelile ukuthi no, mengabe nifuna ukulalela iy'nkonzo zikamkhulu anosho nginivulele mina ifoni, ngilokhu nje ngifake loudspeaker, nihlale phansi nilalele ningazithinteli, ngoba mekungena ama-emoji awasebenzi ekhaya lethu. Sengizamile ukubaqondisa. Ngiyabonga kakhulu baba ukungibuyisa nje ulimi lami ngikhulume into eqondile. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela uBaMsibande noma Msibande. Ngibingelela ekhaya lezwi nasendlini kaJehova, kuyabonelela. Ngiyaxolisa baba ukuthatha isikhathi eside kangaka, ngiyagula nje, angiphilile neze. Kusenkabeni la ngingaphilile khona, inkaba yami ibuhlungu. Khona kade kuphuma enkabeni. Sengingcono manje, akusaphumi yona ibuhlungu inkaba. Ngicela ubufakazi lana, ubufakazi bomntwana into ayenzile ekhaya. Umntwana wami bebengazwani kahle nalo intombazane. Manje ngibona sebehlangene, into kade ngiyithandazela nje leyo, bahlangane bakhuluma yonke into. Umfana wayesehamba esothenga amakhabithi asekhishini, intombazane yona i-TV nomshini wokuwasha. Ngizobonga namhlanje, ngibonge nayo impilo baba egameni lenkosi uJesu. Ngiphilisiwe ngaleli gama elithi ngaleli zwi laMathew chapter 8 verse 14 and 15 and 16 and 17. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyakubingelela egameni lenkosi uJesu. Ngiyathemba baba niyaphila, nathi inkosi isigcinile. Hey baba, nginobufakazi obuningi baba, obuningi. Kodwa ngisabe baba ukuthi ngingene, ngoba ngibona nje indlela ubaba axakeka ngayo. Ngithi kodwa uNkulunkulu uyabona.
Lokhu baba ngangena ekhaya lezwi kwaba nje inyanga eyi-1 ngingenile last year, kwavele kwagula uma wami, washawa i-stroke. Ngahlala ekhaya baba ngingasakhonzi nginakekela yena. Kwakufanele baba ngabe wahamba ngoDisemba, kodwa uNkulunkulu wenza umusa umaka ngahamba. Ngilokhu ngikhuleka imikhuleko ubaba akasipha yona. Kwavuka baba uma akangahamba, namanje uyaphila noma esemdala yena futhi esene-dementia, kodwa baba akayeki ukuthi uma ngabe ethandaza athi uJesu Kristu uyinkosi aze asho kathathu. Kulo mzuzu baba uyiNazaretha, kodwa ngamkhethisa uJesu futhi ukhuleka egameni likaJesu. Kuningi baba ngeke ngikuqede ngoba nalo 3 minutes mncane, kodwa nje nginobufakazi obuningi baba izinto uNkulunkulu azenzile kuyilokhu ngangena baba ekhaya lezwi. Lastly baba ngajova baba umjovo we-COVID. Bengicela nje ubaba angikhulekele. Yebo nami ngiyakhuleka, ngihlezi ngikhuleka ngokuqalekisa egazini lami, kodwa ngiyawucela umkhuleko kababa. Ngiyamkholwa kakhulu uNkulunkulu kubaba ukuthi uzowushisa lo mjovo uphume egazini lami. UJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyacela ukwedlulisa namba ubufakazi. Nge-5 January kuwo lo nyaka ngiye ngashawa i-stroke, ngaya esibhedlela. uNkulunkulu wangisiza ngisesibhedlela. Kwathi nge-6 njengoba ngumuntu odla ishukela bangiyekisa i-medication yoshukela. Bangiyekisa bese ngimuntu ojovayo futhi ngidla ne-medication yakhona yoshukela. Kodwa kwathi ngazi 6 bangiyekisa yona, ngahlala khona esibhedlela ngaze ngaphuma. Nge-14 ngingasajovi, ngingadli medication, ngikhona esibhedlela ngaze ngaphuma. Sengihlalile-ke ngaphandle, ngingaphandle kwesibhedlela ngisekhaya. Ngilokhu ngihamba-ke nje esibhedlela ukuyo-check-a njengoba ngiwumuntu futhi ophathwa ngama-kidneys, kidney problems. So kule nyanga ephelile bengiqeda 7 months ngingasadli i-treatment yasesibhedlela. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi ube nami kuze kufike lesikhathi samanje. Futhi ngiyabonga ukuthi angisawudli nje ushukela. Futhi-ke ngithe uma ngizwa ngodokotela bathi sowuphelile impela ushukela emzimbeni kimi, awusangiphathanga. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli nomama. Ngibingelela ekhaya lizwi entabeni yendlu kaJehova uyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi. Ngithanda ukudlulisa ubufakazi uNkulunkulu angenzele khona empilweni yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bengibambene nempi ebengingayazi esiswini sami. Kubuhlungu ngendlela emangalisayo. Ngingazi ukuthi ubuhlungu obuvelaphi, kungathi siyathunukala. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba ngangiqhubekile ngingakhathali, ngisebenzisa umkhuleko. Roma 10:9. uNkulunkulu emuhle ethembekile, yanqotshwa impi. Ngiphinde ngibonge kakhulu amandla kaNkulunkulu
ukuya kwami eklinikhi ngoLwesibili kuyi-date yami yokuyobheka isimo sikashukela ne-B_P. Mangifika khona-ke sengingenile udokotela abuze ukuthi nginjani bese ngiyamtshela ngithi ngi-right. Mayesebheka-ke ephepheni lapho okubhalwe khona abosista kade bengi-check-a igazi bathola ukuthi ushukela uphindele endaweni yawo wathi 4.2 ngendlela obungihlupha ngakhona. Ubungihlupha ngendlela yokuthi bengize ngicishe ngiwe, ngifikele nayisiyezi noma ngithi ngenza umkhosi kodwa nje ubone ukuthi eyi ngiyawenza kodwa manje nansi impi engibhekene nayo izipha amandla. So ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu uye waba kunye nami wangisiza, ushukela waphindela esimeni sawo. Ngiyamuphakamisa ongabonwa ngithi uJesu Kristu oyinkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela entabeni kaJehova, ngiyabingelela nasekhaya lethu, ngiyabingelela nomama. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela nje Baba ukuletha ubufakazi. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu into angenzele yona. Ngumuntu othandayo kakhulu ukunikeza nje i-offering, ukunikela. Kusho ukuthi-ke ngike ngazama-ke ngithi ngifuna ukunikela. Kwase kuba khona inceku eshumayelayo ikhuluma ngobungcwele. Kukhulunywa futhi nokunikela. So kwavela-ke nakimi ukuthi njengoba nguwumuntu nje othanda ukunikela kodwa ngibe kukhona izinto engingayikhokhi njengamanzi. Amanzi bengingawakhokhi la endlini. So wangivezela uNkulunkulu ukuthi loyo mnikelo wami ungcolile. Ungcolile nje lowo mnikelo ngoba angikho ngcwele. As much as ngithanda ukunikela i-offering yokuthi kusizwe umsebenzi kaNkulunkulu, kodwa awamukelekile lowo mnikelo kuNkulunkulu ngoba mina uqobo angiyenzi into e-right, ngiyakweleta. So nje ngimbongile kakhulu uNkulunkulu ukuthi ungivezele leyo nto ukuthi ngempela noma kungathiwa sithanda ukwenza ini kodwa uma bungekho ubungcwele nje kuleyo nto, uNkulunkulu akayamukeli leyo nto. Ngoba benginakho lokho ukuthi hawu imali vele nginayo kodwa ngikhohlwe ukuthi nginesikweletu mina engingasikhokheli. Amanzi nje bengingawakhokheli la endlini. So nje ngambonga kakhulu uNkulunkulu onginizile nje impela lawo mandla. Nje leyo ntshumayelo nje ingisebenzele ngampela ngaphakathi ngabona nje ukuthi cha le iqonde nje kimi impela ukuthi noma ngathiwa ngiyanikela kodwa awuzukumukeleka loyo mnikelo loyo ngoba mina angikho ngcwele, ngiyakweleta. So ngahamba-ke ngaya kamasipala ngafike ngakhokha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyalibonga ikhaya lezintaba kaJehova, ngiyabonelela. Ngibonga kakhulu mfundisi ukuthi nje konke okushunyayelwayo lapho entabeni kusuke kuwuNkulunkulu ngempela okhuluma nawe ngoba ngisho ukuthi uyayiziba ayizibeki indaba kaNkulunkulu nobungcwele. Ngisho ngathi uthi wenzani intshumayelo nje ivele straight, ivele ize kuwe nje straight lento le impela oyenzayo. So ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, uJesu Kristu inkosi. Inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabulisa Baba ngelihle igama lenkosi, uthi uJesu Kristu inkosi. uNkulunkulu ngiyambulela kakhulu. Ndathi ndangena kule gruphu ndafumana la VM, ukuvuna izono nezinye ezilandelayo. Ndava i-healing
engumangaliso emphefumulweni wami, emoyeni wami. Umoya wami kade uxinekile. So ngiyambonga uThixo because ngiyakhonza ndisindisiwe but bendingancedakali. Phinde ndimbulele uba ngaba izolo kunodadewethu othe ucela ungena apha egruphini ebendimbalisela ndimxoxela ngalo. Sithi makazame uba angene because uzawuncedakala kwinto ebendixoxela zona. So ndithe uma ndilele ndiphupha ingathi ndilele nomntana. Kube nento ethi ayingumntana lo, ayingumntana lo ule nalo edinini. Umntana like owalapha esitratweni. Ndimthandazela ndithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu. Aphenduke afune ulwa nami, ndiqinise nami, uJesu Kristu inkosi. Yavele yatsha ladimoni. Ndabe ndiyanqoba kanjalo. So ndiyambonga kakhulu, kuninzi nje osele kutshintshile empilweni yami. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngeke ngaba sesibonakalisweni ngilele ebusuku. Kungathi sisendlini yenkonzo siyakhonza nabazalwane. Mesisakhonza kungene uJesu ephethe enye into ngebhakede lu-5 litre elikhanyayo okungathi kuwumlilo. Wasimisa ukukhonza, wathi isikhathi sokukhonza sesiphelile. So isikhathi sokuba siyothestwa manje sifakwe etestini. Isikhathi sokuba siyohlolwa ukuthi kuyohlola imisebenzi yethu ukuthi senze kahle yini, senze ngakho yini. Kwaqalwa ngami, ngaguqa phambi kwakhe ngathi uJesu Kristu inkosi, ngisho ngenhliziyo, ngiphakamise nezandla. Immediately ngisho njalo ngavele ngahlwithwa same time. Ngayibona ngindiza ngishona phezulu, ngadlula ngisho emafini, ngadlula esibhabhakeni, ngaze ngafika phezulu. Mengifika phezulu kuneminyango laphaya, amaroom ngamaroom ebengifakwa kuwona ngihambe ngikhonjiswa. Umnyango wokuqala khona abantu abangaphendukanga, bahleli lapho bengibingelela bengiphakamisela isandla, ngadlula kubona mina ngawungena kumnyango wesibili. Kumnyango wesibili ngafika kukhona abesifazane befaka amabhlukwe bedansa nabo bengafikanga ezulwini. Umnyango wesithathu khona abaphuzayo. Umnyango wesi-4 khona abazalwane ababeya enkonzweni kodwa bebeya enkonzweni behlobile bengafikanga nabezulwini. Kwathi umnyango wokugcina-ke bekuyisezulwini. Mengingena laphaya kugcwele abazalwane bafaka iy'ngubo ezimhlophe, khona ney'ngilosi zishaya amaphiko, kuyadonyiswa, kumnandi, kufudumele nje, kuyakhazimula, kumnandi, ubumnandi lobo obungachazeki. Ngathi mengingena laphaya ngabusiseka, ngabuza ukuthi sisazobuyela yini emuva. Kathiwa hhayi, sizobuyela emuva sizohlolwa, kuzohlola imisebenzi ukuthi senze kahle yini endleleni yokukholwa. Ngathi ngafica nomvangeli lapho engikhonza naye, wangixhawula wathi, ndodakazi siyabonga ukuthi unqobile sewufikile kule ndawo. Ngathi mina yebo baba nginqobile kodwa ngibuhlungu ukuthi asisakwazanga ukufinyelela sonke, khona abasele. Kwathiwa hhayi ungabakhaleli laba abasele, banikeziwe ithuba lokuphenduka bangaphenduka. Kwasho kwadunyiswa, kumnandi ngale ndlela. Ngithe ngisathi ngithi ngisakhalela ukuthi la kumnandi angifisi ukuphindela emuva, ngavisane ngaphaphama-ke. Ngavuka ngisabusisekile, namanje ngisabusisekile. Bengiqala ukubona ubuhle bezulu, ngavuka ngibusisekile ngalolu hlobo olumangalisayo. uJesu Kristu inkosi.